Leli emakhaya lokhulumayo uSifundo Kuhle isibongwa kweyama phansi eMzumbe endaweni yakaHlongwa ngaphansi kobukhosi bakaBabkhawula. Usibona usibona kuhle. Sifundo Kuhle. Sifundo Kuhle. Yebo bhuti. Oh, igama lasekhaya lelo. Yebo, igama Elase lasekhaya. stage awunalo. Ah, nginalo nguSifundo nje noma sengingena stage. Okay, because ngi-understand ukuthi, oh, uSifundo Kuhle the poet. Ah, kweyama Sifundo. Isho ukuthini lento le yokuthi usibanibani the poet? Ah, kusho ukuthi abanye basuke kuwukuthi umuntu ufuna ukudisclose kahle ukuthi yena uyimbongi, yabo. Yeah. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi khona omunye mhlawumbe uSifundo kwenye indawo ocula igospel, yena like uzo disclose uSifundo the poet mhlawumbe. Oh, okay. Yeah. So wena nje ucomfortable ukuthi ube uSifundo nje kuphela. Ah, nguSifundo mina. Okay. Usushilo ukuthi usuka ngaphansi kobukhosi buka Buka Babkhawula endaweni Babkhawula. yakaHlongwa. Yeah. Ehlongo. KaHlongwa kuphi? IseMzumbe ngasePotchefstroom. Okay, asiqale la. Uqale nini ukubhala inkondlo? Ngiqale ngo-2014. 2014. Ukubhala nje serious. Uzibone nini? Ukuthi ngiyakwazi ukubhala. Ukuthi uyakwazi ukubhala, ungakhona ukubhala inkondlo. Ubale begqugquzela. Ngiqala nje high school vele, like i-primary. Besinikezwa ama homework, ngifike ngibhale nakhona, ngilalela abantu abanjengobaba uMzwakhe Mbuli, aboZolani Mkiva. Kodwa la ngiqale khona ukubhala ngempela la kade sekufika khona uBhuti Sibo the Poets. Lase ngibone khona ukuthi okay, inkondlo uyakwazi ukuyithatha uyibeke kulesikhathi samanje siphila kusona. Because lezi zabo baba uMzwakhe Mbuli zikhuluma ngendaba zase exile. Awukwazi ukuthi ungakazi uye-exile ubhale ngalo into kanjalo. Kuthe sekufika uSibo the Poets bebhala ngothando, ngaqala nami ngabona ukuthi okay, nami ngingakwazi ukuthatha inkinga enginazo ngibhale ngazo. Yeah. Okay, mhlawumbe uzoyikhumbula inkondlo yakho eyokuqala nqa owaqala ukuyibhala noma awusakhumbuli kahle? Ah, ngisayikhumbula. Awusakhumbuli kahle. Ngisayikhumbula. Uyayikhumbula? Yeah. Oh, okay, sasithini isihloko sayo? Sasithi my enemy my motivator. My enemy my motivator. My motivator. Wawusho kubani amagama amangaka? Ubawela umbhekise kuyena. Shithi ngikhule ngumuntu olalela nabo bantu abanjengoLinda Sibiya noSithembiso Zondo. So ngalesa sikhathi ngakade kusadume khona iZero to Hero. So bengithi mangilalela khona ngibuye ngithathe nami ngibhekise kule mpilo engiyiphilayo. Bese ngithi like my enemy my motivator. Bengibhekise nje kwi life overall, not kumuntu oyedwa specific. Okay. Okay. Mhlawumbe sizokhuluma ke okuningi, but then ngiyathemba ukuthi umuntu ngasekhaya ulangazelela ukuzwa ukuthi engabe usiphatheleni inkondlo yakho oziqala ngayo namhlanje ithini? Ithi emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile, ngikhule ngihlala nogogo. Okay, mana ngibone awuthi siyasukuma nishele mabili yini? Okay. Okay, ngena kuyona phela. Yebo. Emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile, ngikhule ngihlala nogogo. Ngimdala ngaka kodwa njalo uma ngicabanga emqondweni lisabuya lelanga ekhaya singcwaba ubaba. Ifilimu yami lalisimbathile ekhaya, sikhihla isililo sikhala siwubuka umzimba wakhe egodini bewufaka. Besho bethi myekeni alale, mkhululeni ahambe, useqedile komhlaba, usephindele emumva manje kubaba. Kodwa ngisho babewasho lawo magama kumina kwakufana nje nokuthi bathela amanzi emhlana wedada. Phela izipikili zazingihlaba uma ngicabanga ukuthi mina nobaba siyahlukana, kubuhlungu kakhulu, asilitholanga nethuba lokuvalelisana. Kodwa sasithi uma sesihleli ekhaya sikhala sibuza ugogo webantu abamanisho singalingena kanjani izulu uma singafanga. Wayezama ukusiduduza ngalawo magama, ephebeza imjunji, wabamba amanxeba ethu wambambatha. Sadlula insuku, zadlula inyanga, yadlula iminyaka, masithi siyadlulisa kuyala likhi ilanga lishona singaqali kusanga ukufa sithathela ubaba. Phela la ekhaya kwakhiwe ngodaka, sikhula sidla imbuya ngothi siphanga umdaka. Akasebenzi nogogo, sibhuqabhuqa indlala ukuze silale sidlile, siphuma nendishi siye konana. Emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile, ngikhule ngihlala nogogo. Ubethi ugogo kimi, mzukulu endleleni yakho uyakukuvivinywa, ziyakufika izikhathi lapho ilanga wazalwa ngalo uyakukuliqalekisa. Endleleni uhamba kuzoba nzima, kwasengathi inkosi ingakusiza, zithi mhla lezo zikhathi zifika uzungalibali ukuthi uThixo kuphela uyakukusindisa. Mntana omntanami, ngisho sebethu uyadabukisa, ubongisiza ngokuziqhelelanisa nomuzwa wokubalisa. Ngisho usuvivinywa zisho ukugwinya izinkinga, uboqina njengensizwa uhlabe phansi ngedolo, uyakukuphendula yena lapho usumbiza. Umbizo uzumthakazele, umkhumbuze ukuthi uyena owahlenga abantwana baka-Israyeli olwandle olubovu, amaqhinga sebaphelele, bayosukuma abamaziyo nabambonile bakufakazele. Uyothi nalapha abangani sebekubalekele nomndeni usukufulathela, afike yena ngenelele, ungisize ngokuthi umlandele, umnamathele, ungavuma kubalekele. Ngiyokukhulekela mina noma sengilele, kodwa uzungakhohlwa ukuthi uma ufika phezulu kuyokuphoqa ukuthi uziphendulele. Ewasho lawo magama kimi ugogo, uvula ufele emntwini wakhe, likhiphe isente lemnyama engifumbathisa. Athi mntanami uthisha akaphikiswa, uma ekuthethisa ubuthatha sengathi uyaqondisa, ngisho sekuphendula inhlekiso ubomhlonipha, phela uyena ophethe izinkinga ezokukhipha kulezi zinsiza. Ewasho lawo magama ugogo eseqala echiphiza. Iwona amagama ebesifumbathiswa wona-ke thina ekuseni uma siya esikoleni. Ubekhuluma ugogo kuze kuhlengezele izinyembezi kuthina emehlweni. Athi ngiyazi bantu abami ningibona njengesahluleki emhlabeni. Kuyabanda ekuseni nesikoleni anifake lutho onyaweni. Anginawo namandla okunikeza ngisho usheleni. Uma senihamba ekuseni nginiphelezela ngezinyembezi ngithi hamba mntanami usuyobona egengeni. Kodwa ngifuna nihambe nilibale leqhwelele ezintabeni. Nifike esikoleni nifunde sengathi ilanga leni lokugcina emhlabeni. Nifike esikoleni nifunde sengathi ilanga leni lokugcina emhlabeni, ningavumeli noyedwa nibize ngesahluleki. Uma nenze kanjalo niyophila kahle, ngisho mina sengingekho emhlabeni, sengilele noyihle emathuneni. Emva kokuthi ubaba Emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile, ngikhule ngihlala nogogo. Uthini usizi sesifika esikoleni, uthisha esibuza sambe sidlini emakhaya ekuseni. Zibaleke ingane iphuma emafutheni, zidla ama cornflakes, ucheese, amaqanda nobhekeni, zicwebe kuthini inyembezi emehlweni. Sibone singelutho ngempela emhlabeni. Sikhumbula ubaba simazi, kanti umama naye wasilahla ngalekhathi esiteta. Sikhula sikhala ekhaya, ugogo besabela uyena obesibeletha, kodwa masihleli sixoxela ugogo uyasidlela ukuthi oBP noshukela la kuyena sebeyazenzela. Siyahluleka ukufunda nasesikoleni, le ndaba iyasihlukumeza. Sesiyabuya esikoleni, akukho ukudla emabhodweni, ugogo uzidlela iBhayibheli, uGenesis noMateyu, asihlephulele nathi amavesi, simbikele wale ngemnqamlezweni. Phela washo yena nangalesikhathi engakashiyi emhlabeni ukuthi usizi lohluphekile luqhamuka ezintabeni. Alithathe ugogo ibhodo lingenalutho, alifaka amanzi, alibeke emlilweni. Ngikutshela isimanga ukuthi siyothi siyongena embhedeni sobe sesifungula inyama emazinyweni njengengane zesicebi. Emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile, sikhule sihlala nogogo. Ngiyabonga. Yabona mfethu, le nkondlo yakho le, ngisho ine storyline sakhona, usizi phakathi, i-out ekade izama ukuyofunda, ingane kade izama ukuyofunda, but ekhaya kuyabheda. Ugogo yabagqugquzela ngaso sonke isikhathi ukuthi nakube ekhaya kubheda, but ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga nina njengoba niyofunda niyothola isikole, isinkwa senu sangemihla ngemihla okuyimfundo. Nokuba kubheda, but mina ngugogo ngingazange ngize ngenze kahle phambi kwamehlo enu, kodwa ngazi ukuthi ngalamazwi niyoqhubeka nibe abantu kusasa. Even uthisha uma benifika esikoleni, nenze sure ukuthi niyamlalela, noma ngathi uthisha usho mapha amazwi kuyena, noma uhlekisa ngengane, noma ngabe uthisha ubona ngathi uyakudelela, but uthisha umlalele, ngoba kusasa uyena umuntu oyokwenza ukuthi akunikeze ulwazi elokwenza ube umuntu kusasa. Yebo, ngibhalele inkondlo ngingasabheki usizi lami mina ngingedwa, ngibheka usizi labanye abafowethu. Nginithi manifika nihlala ndawonye esikoleni, nixoxe ukuthi okay, wena uphuma phi, nami ngiphuma phi, mase ngihlanganisa lolo sizi, ngabe sengikhipha yona ke le nkondlo. yeah sure Yebo. Okay, ngoba ngiyabona la uphethe incwadi. Asingibonge. Ngiyabona uphethe incwadi la. I right, i professional, i hard copy yakhona i right. Ibhalwe ukuthi sifunde kuhle L Kweyama, Kweyama. Yebo, Kuyama. Kweyama. Okay, ina how many pages? Ina 54 pages. 54 pages. Yebo. Okay, ikhuluma ngale ncwadi le? Okay, phakathi izinkondlo, khona ezesiZulu, khona ezesingisi, bese kuba khona nama short stories phakathi. Khona izinkondlo zesingisi nama short stories. Uba bayibhalile? Ibhalwe yimina nje iyonke. Yonke into la phakathi ibhalwe wena? Yebo, bhuti. Okay, i short story le ephakathi encwadini nayo ibhalwe wena? Konke kulapho okwami. Okay. Iyangidida ke le. Alright. Ngifisa ukungena kuyona ngigxile. But nginqeqe sami la because khona i-out sasele futhi. Okay, ukuze uhlanganise le lencwadi le, usebenze nobani? Yini yakufikela ukuthi egcini kosuku ufisa ukuthi ukhiphe incwadi ebhalwe ngegama lakho, noyibhalele yona, nengeyakho incwadi? Yebo, kusho ukuthi ngithe mangifika e-varsity, ngifunda lapha eWestville. Ma khona ke kube nalesikhathi sokuthi khona inkinga oba nazo, awukwazi ukuzixoxela omunye umuntu, awunamngani, wedwa uphuma la uphuma khona wedwa. So ngizobe sengithatha lezo zinkinga ngiyibhale ephepheni. Ngaso sonke isikhathi makukhona into engizwa, ngithathe ngibhale ephepheni, ngabe sengiyaqoqa konke, sengikhipha incwadi. Njengoba leyo ncwadi kanjalo uyayibona ngaphandle nesithombe sembali iphuma egwadule. Sikhule vele silalela abantu abanjengo Tupac. Flowers of Africa. Flowers of Africa. So ngaleyo mbali ngizama ukurepresent inkinga esibhekana nazo sabantu, ukuthi khona nje njengoba nenkondlo amadinga ishaya ifaka And imilo gwadula le lembali. Imilo gwadule because sabantu sineyinkinga, ukuthi umuntu mekuthatha ekubheke ebheke isimo sakhe, akutshela ukuthi ngeke ube nayo impilo, ngeke ube yilutho empilweni. So ngaleyo nkondlo ngizama ukurepresenta leyo nto, ukuthi noma ngabe ukephi, noma ngabe uphuma phi, into ofuna ukuyenza uzoyenza. Yeah, sure. Yebo. Okay. Just my brother, ngiqeqeshe la because selike imizuzu encane kakhulu before ngidithele out le. Ikuphi okunye, my brother, ofisa ukuthi ukudlulise abantu, ofisa ukuthi abantu bekwazi engazange ngize ngikubuze ngakho? Okay, engizokusho ukuthi incwadi yami iyatholakala kuma bookshops, ikhona i-Adams Bookshop ku West Street. Mase iyatholakala nakumina, umuntu ofuna incwadi angangithinta ngesitolo esihambayo, noma ikephi la ufuna khona incwadi, ngizofika ngilethele incwadi. Yebo, ikhona nenye ezayo incwadi, i-novel, kodwa yona iyeza ngabo November ngizoyikhipha. Okay. Okay. Ngoba usuzwafika nayo la. Mina njengomsakazi, uzokwazi nini ukuthi ungilethele yami ikhophi? Ah, ngizosale sengishiya le. Oh, uzoshiya le. Eh, ngizoshiya. Okay. Lasimbe enye into kuma ku Facebook, lasimbe enkundleni zokuxhumana khona noma awuzwakele? Ngikhona ku Facebook, uKweyama Sifundo. Kube khona nelinye i-page, Kuyama Sifundo online. Bese kuba khona ne group i-Westville Poetry Night, hlanganisile nami ngikhona khona, khona abanye bafethu esishana nabinkondlo khona lapha eWestville. Yebo. Okay, eWestville jele. Ngiyazala. Lapha e-UKZN eWestville. Yeah, sure. Oh, okay. Ah, mfethu, okay, no, it's fine, brother. Ngifisa inhlanhla ukuthi bezofuna ukubuza imibuzo, but khona i-out ngala kumele ukuthi ngikhulume naye and isikhathi sidliwe yinje. So, Ngempela ngifisa inhlanhla, ne? Ah, khona inkinga bhuti, ngiyabonga kakhulu. Peace and love, brother. So. Hey, sir. Moja. Sho khamba kanjani bhuti? Okay, asenze kanje, ngicela ukuthi uze kule makhe ngala ngoba ama headphones akhe ane problem. Right, ulele kumsakazo wakhe Vibe FM 94.7, the first show somphakathi. Igama lami uModiso, bazi ke ngokuqhumuza abantu, ngibaqhumuza abantu kodwa ngisebenzisa iwisa. Soqhumuza abantu ngewisa njengamanje ubaqhumuze inkondlweni. Wena brother. Onjani njani bhuti? Hey thala. Usha inkondlo. Yebo igama nesibongo ba? Igama lami nguSiboniswa kaMdlalose, kodwa ke igama lase stage ngo Out Yomzulu. I Out Yomzulu. I Out Yomzulu. Uba Out Yomzulu. Ngathi mangabe ngiyibuka indlela engihaya ngayo inkondlo, ngaqala ngihayela amakhosi, ngibonga mangabe ngibiza oShaka. Isibongo zenkosi uShaka. Isibongo zenkosi uShaka, uNdlungwane kaNdaba, uDlungwane ombelebele. Ngaqala lapho kahle kahle kwaze kwathi mangabe ngifika ngo kwathi makushaya u2012 2012 ila ngaqala khona ke nami ngabhala, ngase ngayibiza ngo Out Yomzulu ngenxa ukuthi isimo engisuka kusona kakhulukazi emaZulwini. Yeah, sure. Okay, ngisasimbe ekhaya isupport injani? Ekhaya bayazi ukuthi wenza inkondlo noma uyafihla? Hayi, ekhaya bayazi impela ngoba ngaqala kwa grade 3, bayazi impela ukuthi kudala ngaqala nezinkondlo. Umama lapha ekhaya uyena owaziyo ukuthi ngiyayibhala inkondlo. So abanankinga nokuthi wenza inkondlo, uhamba ama poetry sections, abanankinga, abana problem ngalokho? Bayakujabulela lokho futhi bayaqhuquzela kakhulu. Unayo intombi? Hayi phela mawukuthi uma ngiyadlala. Alright ke mhlawumbe ke imizuzu sele ngaphambi ukuthi ke bome nehora leshumi nambili ekona komsakazo wakho iVibe FM 94.5, the first chatting ngomphakathi. My brother Out Yomzulu, inkondlo zakho zidila nani? Usizi, ukujabula, ushela ingane, ungena abantwana, utshwala neziphu. Yini inkondlo zakho ezidila nazo? Inkondlo zami kakhulu ziba usizi isikhathi esiningi. Usizi. Usizi nendlela indlela esikhule ngayo. Udabukisela abala. Cha, angidabukisi kahle kahle. Into engiyenzayo ukugqugquzela abantu ukuthi bengabuki isimo abakusona, ngoba isikhathi esiningi inkondlo zami iqala kuusizi, kodwa ekugcineni ngathi iphela nge happy ending. Yeah, sure. Into kanjalo. Ake sizwe le happy ending. Yebo. Thula ngani yakwethu la, akusikho kokwethu la, isekhaya konina la ngisiduduza, zikabalasa ngokuthokoza insizi kuleli khaya ngibhalwe ngomsizi, kulezi insizi ngithembe wena msizi, noma bengibiza ngevezandlebe mangonile ngijezisa okwehlo ngandlebe, mangibeka udaba lwami akekho noyedwa beka indlebe, mabesho bethi bangidonsa ngendlebe. Thula ngani yakwethu la, akusikho kokwethu la, isekhaya konina la bengithunkala, bengithunuka la enhlizweni, bengithunkala ngokuthola umnyombo wesiziba semcabango. Angithi iphuthe elikhulu engalenze emhlabeni laqala mhla ekubeni ngisikhethela impilo engifuna ukuyiphila emhlabeni. Kwaqala ekuqaleni mhla ngithi uNkulunkulu ngicela ungcishe ubaba emhlabeni, ungenze ngihlale ekhaya komama naye umncisha amathuba ezweni, ukuze kuhlukunyezweni kwama ngabi nambono aphenduka isigqilo kungcono. Ingakho ngijeziswa, ngithethiswa, ngiqheliswa, ungasondele enganeni zakhona mayigqokiswa, mayidlaliswa zona zangcoliswa, phela behleziswe enkiswa. Kimi lokho bekwenzeka kanye emva kweminyaka eyisikhombisa, leli vezandlebe solikhombisa namanqamceni bomncisha ngigcine ngokumkhombisa. Ingakho njalo ngosuku lesikhombisa bengihlezi ngesontweni ngithi uNkulunkulu indlela empumelelweni akongikhombisa, ngoba nini ngibalisa ngibhukude esizibeni senhlupheko. Thula ngani yakwethu la, akusikho kokwethu la, isekhaya konina la. Ingakho njalo mangizontanga bekhuluma ngekhaya, izinyembezi iphenduka umfundi igeleza zokwehla, kodwa soze zwele phansi ngalomusho ngifunga abaphansi, soze bona bavuma ngwele phansi, bahamba nami ngize ngibe phezulu, kodwa soze ngafana nophezulu, ngoba nophezulu esibhakabhakeni uyamazi ophezulu, uyena lo wangishiya nengane yakwethu abayethi igama bathi unembeza, uyena lo wayehlezi ethi thula ngane yakwethu la, akusikho kokwethu la, isekhaya konina la, mina ngi out Yomzulu. Ngiyabonga. Oba lo obhekise kuyena lo othi akusikho kokwenu la, ekokwethu la, ubhekise kubani kahle kahle uma ngabe ubhala lenkondlo le? Kahle kahle ngoba uyizwe ekugcineni kahle kahle imina ngikhuluma nonembeza wami. Kahle kahle unembeza uyangigqugquzela. Ukhuluma nawe uqobo? Ukhuluma nami uqobo kahle kahle. Okay, bengizothatha. Okay, ngifisa ukuthi la ngiyibuze my brother ukuthi uma ngabe usuyibhala inkondlo, kufila kanjani ukuthi inkondlo yakho uyayizwa ukuthi le nkondlo ngithatha isikhathi ukuthi ngiyibhale, uyafaka wonke umfutho, but uma ngabe usuyayiperform ebantwini ubona abantu ukuthi ngazothi abayihoya indaba yayo? Ngeke kenzeke into ekanjalo, kodwa isikhathi esiningi ngizama ngayo yonke indlela ukuthi umuntu ezwe. Akuyena wonke umuntu ozomthinta mangabe use stage. Awuthinti wonke umuntu. Abanye abantu kuyenzeka ukuthi akaze abe kulesi simo engikusona, kodwa abaningi bayaye bewuzwe lowo muzwa lowo, bekwazi futhi nokuthi bayaye bebuye nje bebuye kumina bengitshela ukuthi ziyabasiza lezi inkondlo engiyibhalayo, ziyabagqugquzela futhi. Okay, zikhona inkondlo zakho la etholakala khona noma mhlawumbe la uperforma khona? Ngiyaye ngiperforme kakhulu njengamanje ngise UKZN Westville campus, sine poetry session yayibe khona, sibiza nge Westville Poetry Night. Hlezi siba khona ngolwesine entambama, kodwa ke siyaye seqise mhlambe amaviki abe mabili bese bese iba khona ila engiperforma khona. Okay, angingenwa ngamali, ngingenwa mahala. Siyaye siyenze kwesinye isikhathi kube imali, kwesinye isikhathi kube mahala, ngoba kahle kahle okubalekile ukudlulisa umyalezo, siyaye sifuna abantu ukuthi bewuzwe, futhi akuyona nanemali enkulu. Kahle kahle uyosukunikela la. Usuke sekuyinto kanjalo sokuthi uyabonga khona, sizokwazi futhi nokuqhubeka sigqugquzeleke. Ayiphazamisi inkondlo ezifundweni zakho? Kuyenzeka. Alright, simbe kuma social networks uba. Oh, ku Facebook ngusiboniso out yomzulu Mdlalose. Facebook isiboniso out yomzulu Mdlalose. Sure, Instagram awuzwakele. Instagram out yomzulu ngikhona na Instagram out yomzulu. Kanti na WhatsApp ngiyatholakala. Okay, uTwitter? Angikho ku Twitter. Awuzwakele. Angizwakele. Okay, siba seyishiya WhatsApp number yakho khona uzongena izingane. Ngiyamhleka le out. Sure. All right. Isikhathi sekho bhuti wami. Sure. 078 3122 081. 078 078 3122 081. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Ngiyabonga. Peace and love. Riot ehambisana noZahara bathi kuyethisa nami kwelo umsakazo Give Up FM 94.5 from the first church yomphakathi. 1 minute after 12. Sanibona, thanda moya wakho.